Sanibonani la ku-One Phakama. Ngibingelele usifundo ohlelweni ezothando mbukeli wethu. Lapho khona-ke mbukeli wethu sidinga idaka ezothando. Isiqalo nje seshow yethu ezothando. Okwanamhlanje sizokhuluma ngakho mbukeli wethu kwezothando ukuthi ngeke uthande umuntu ungakaze uyithande wena kuqala. Shuthi nje okwanamhlanje isihloko sethu ngaphansi kwezothando, awuqale uyithande wena mbukeli wethu ukuze uzokhona ukuthanda omunye umuntu. Ungumthanda kanjani omunye umuntu ungayithandi wena? Awuqale uyinakekele wena mbukeli wethu ukuze uzokhona ukunakekela isithandwa sakho. Ufunde nje ukuthi umnakekela kanjani umuntu, kodwa ubuqala ngawe mbukeli wethu. Yiso nje isihloko sethu sanamhlanje sokuthi nje awuyithande wena kwezothando before uthande omunye umuntu. Ngabe uthini nje uvo lwakho mbukeli wethu masikhuluma ngazo ezothando? Uyavumelana nalesi sihloko sanamhlanje kwezothando esithi awuqale uyithande wena ukuze uthande omunye umuntu ngale ndlela nawe uyithanda wena? Ngoba mbukeli wethu kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthande umuntu, umthando okwedlulele ugcine uyikhohlwa wena. Yikho nje sithe ake siqale kulelu hlelo ezothando umuntu eke ey'bheke yena ukuthi yena ngabe uyayithanda yini ngoba ethandwa nasi isithandwa sakhe. Nasi isithandwa sakhe siyayithanda yini sona ukuze sithande yena. Yikho nje lokho mbukeli wethu okwanamhlanje kulolu hlelo lethu lokuqala sisha nje mafishane. Ngabe uthini wena owakho mbukeli wethu? Ngabe uyavumelana nesihloko sanamhlanje kwezothando esithi awuqale ukuyithande wena ukuze uzokhona ukuthanda isithandwa sakho? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.